Nawa amagame namhlanje bafowethu laphana kwi-Premier League. Siwabonile ke bafowethu amagame izolo la bekudlala khona uMamelodi Sundowns badlula khona bafowethu. Nawa ke namhlanje bafowethu ekushube kakhulu bafowethu. It's only 4 games I mean. La sobona khona bafowethu isikhukhune sidlala neKaizer Chiefs. Sizobe sivakashile laphana eFNB Stadium. Then laphana iOrlando Pirates izobe idlala namaZulu ivakashela amaZulu la eKings Park eThekwini bafowethu. Then iDurban City against iArrows lapha eChartwell Stadium. Then eMhlathuze bafowethu ngicawuthi igame yokugcina lezo dlalwa eMilford lapha eMhlathuze before iban le enphozo PSL ngenxa ama conditions eground izo host isiwelele. So ke nje bafowethu nje from ukubona lama game ngifuna nje bafowethu nami ukushaya wami ama prediction ukuthi mina ngibona kanjani. Uyabona nje lapha bafowethu kwiKaizer Chiefs nesikhukhune. Isikhukhune bafowethu ngisibona siyiwina le game. Yazi ukuthi yini mhlambe ngenza ukuthi ngisibone siyiwina. Ngibone bafowethu indlela iKaizer Chiefs edlale ngayo against iGolden Arrows. I feel like uCedric uba understanda kakhulu abadlali njengamanje abasakhona kwiChiefs because no coach ngathi akakashintshi kangaka as much as eluze namanye ama players. So leya game bafowethu isikhukhune ngisibona siyiwina leya game but ngeke kuze kube futhi igame mhlambe ezoba namagoli amaningi leyana. Ngiyibona nje mhlambe ngaba yibo 1-0 noma 2-1 bafowethu in favor of isikhukhune. Lapha yana amaZulu bafowethu against iOrlando Pirates. Ngiyayisupport impela bafowethu iPirates but angiyiboni iPirates ibuya bafowethu lapha na kuleya game against amaZulu. Noma ngingeke ngize ngithi bazodliwa. I sense i-draw bafowethu mina lapha na ngokwami. Yabo lapha amaZulu versus Orlando Pirates. I sense ukuthi leya game bafowethu ingaphela ngo-0-0 noma ngo-1-1 draw lapha na. Angiwabona amagoli bafowethu ebamaningi kule game especially even nane weather yaseThekwini nje obi kanjena bafowethu. And iOrlando Pirates ku-announce nanokuthi umbatha lapha bafowethu une injury, so ucoach uzomphoqa ukuthatha ukurotate lapha. So leya game yona ngiyibona izoba igame entertaining kakhulu but ngiyibona idraw lapha kuyona. Then base siyothi iDurban City against iArrows. iDurban City bafowethu izoyiwina leya game. Amagoli ke lapha bafowethu ngiwabona ebakhonyana lapha, mhlambe ngenzeka ukuthi siwabona amagoli awu3 ukuya phezulu kuleya game. Then eMhlathuze bafowethu la kubhekene khona iMilford nesiwelele. iMilford ngiyibona izodlula bafowethu lapha kulela ground. Umuntu ongadlala kulona bafowethu umuntu ol-understanda kangcono. Uma ukuthi awul-understand ayozoba nenkinga bafowethu lapha, uzoba nenkinga. Angibaboni nje bafowethu bedlula lapha laba besiwelele. The best thing they can get lapha eMhlathuze kungaba idraw but equality eMilford bafethu sengeke ngayibona noma abantu phela bengayibonanga ku first game ngoba bebedlala neOrlando Pirates but iMilford ine quality and isazo surprise abantu abaningi kakhulu bafethu kule season. Nje wena ke uwabona kanjani? Mina nje ngokwami bafethu Kaizer Chiefs to lose against isikhukhune, Orlando Pirates amaZulu to play a draw, then iDurban City to beat iGolden Arrows and in Milford bafethu to beat isiwelele. These are my predictions bafethu for igame amagame namhlanje. Wena ubona kanjani nawe? Ukubhale lapho ngezansi ubhale wena iscore bafethu obonayo ukuthi kungenzeka kanjani. Ungayi ngokusupporta, sike nje siye bafethu ngokwebhola nangoku-evaluator izinto ezisenzekile. iKaizer Chiefs ibonile win igame yayo yokuqala but bebedlala neKruger bafethu United, so ekuyi team vele eziqhamukela ehlathini naye singazi ukuthi mhlawumbe ngasibuyele nehlathini. So nje ngibabona bafethu isikhukhune sizobanika inkinga kakhulu. uCedric njengamanje has had isikhathi eside nesikhukhune and ikhona into ayibuildayo lapha and futhi njengoba umuntu oyi-understandayo iKaizer Chiefs ngimbona nje bafethu ebuya ngempela lapha efike inika inkinga. Then draw lapha ke then nawe ungasho ke nje mfethu ukuthi wena kanjani.